To Indlunkulu Mayeni, we salute you for meaningful contribution towards the growth of our legacy. It is amazing to see you empowering yourself. The love you have for clothes has made you to be encouraged and be commitment in growing your business. To your clients of social media, thank you for always supporting Mayeni in her business. Kune fashion collection yaMayeni esibonile kuThando Nes'thembu season 6 and ngwenzile ama-comments ngayo. Asiqale ngokusho Baba Mseleku ukuthi Baba Mseleku uMayeni uyambongela nangethuba alitholile nangendlela asiza ngayo kwi-legacy yakaMseleku. Shuthi ziningi izinto angazibali in details ezenziwa uMayeni kwi-family kumndeni wakaMseleku nokunye kuMayeni azenzela kona ukuzithuthukisa ngalokho akubalayo lana ibhizinisi la adayisa khona impahla. Njengabalandeli beshow abalandeli baMayeni futhi nabantu abakhona ku-social media, i-fashion collection kaMayeni or fashion business ngizothi mina kule liphuze ngithanda ukulenza. I'm also wearing size 36 to 38. Ngizibonile impahla ethengiswa uMayeni, but ngifisa sengathi ngasi-accommodate nathi because into engiyibonile kuyimpahla zakhe udayisa kakhulu lezi ezithi siye esontweni nalezi ezithi siye ephathini, siye ebumnandini, siye ebhishi, ziyakhala, siyayicela. Size 36 to 38 bosisi aba over 25 years or to 30, 31 because leziyana siyayibona ukuthi zidinga lo othi ngesontweni. Also abaye ema-ofisini because ukungena kwi-fashion collection noma ukungena khaxa bengithanda ukuthi I-cater for bonke abantu besifazane abango-plus size. Manje ngibone engathi uselective ukuthi unale group afuna ukuyi-accommodate kuphela, thina abanye sisala ngaphandle. Angikusho-ke kabi kulokhu kubantu abathanda ukuba negative or abantu abeze ngokuthi awumthandi lo nkosikazi unomona. Cha, ibukisise Sithando, ikhona i-outfit eshoyo ukuthi le siye e-office. Usuku lokuthi sigqoka kanje e-office, uyayibona nawe. Ikhona le ethi siye ebhishi edinga kanjalo. Ikhona le ethi hayi sikhiphile kanjalo. Bengithanda ukuthi ukuze sonke singene, sonke sibe supportive, sonke sikwazi ukuplace ama-order, mhlampe kuzoba ukuthi sonke sibaliwe. Ngoba ngibona ngathi cha ngempela uMayeni akasibalanga. Ngokothando siyabathanda onke amakhosikazi kaBaba Mseleku, mahle onke amakhosikazi kaBaba Mseleku noMayeni futhi siyamthanda. No-Fixese uyamthanda uMayeni, uyamthanda uMakhumalo, uyamthanda uMacele, uyamthanda uMangwabe. Uma ungaka-understand lokho futhi ayikho inkinga. Asivale-ke le video. I-message ebiphuma kuBaba Mseleku ukuncoma unkosikazi, lena enye-ke isimayelana nebhizinisi ukuthi sisapotha kanjani. Besicela ukuthi sivunyelwe nathi ukusapotha ngokuthi kufakwe izinto esizokwazi ukuthi siyi-order nathi. Thank you so much for your love and support. I love you and I appreciate you. Bye bye.